Ngibingelele kini nonke enizobuka lo mfaniswano noma lo mbukiso bhanyabhanya. Kahle kahle ngifuna ukuphendula wena mfowethu obuze lo mbuzo ukuthi ngibheke kancane le email uthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi ebuNazaretheni izingoma zangaphandle azihlatshelelwa ngoba ukubona makushaya uthando nabagcotshwa beyihlabelela. Okay. Engakufundanga akubhalile umfowethu ukuthi uthi ulalela inkonzo ebengikhuluma kuyona ngisemsebenzini kaJehova, ngasuke ngabalula lokho ukuthi ezingoma yihlatshelelwe. Uma iqhubeka uthi mina ngiyafika ebandleni bengingakaze ngifundiswe lokho ukuthi azihlatshelelwe futhi ngibona nje kumnandi uma zihlatshelelwe. Manje ngicela ukuzwa-ke ngawe ukuthi kuphambanaphi. Okay. Ngizokucela uqale ngidlule encwadini yeBhayibheli. Ngicela ukuqale ngidlule kule ncwadi yeBhayibheli ukuze sibonisane ukuthi ngikuthatha kokunye. Kwakukhuluma kuJesu la uthi ningathi ngizokuchitha umthetho nabaprofethi, angizange ukuchitha ngizokugcwalisa. Ngiqinisile ngithi kini kungakadluli izulu nomhlaba, kungedluli icashana lalinye noma ibalana lalinye lomthetho kuze kwenziwe konke. Owephula ube munye wale miyalo emncinyane aphinde afundise abanye okunjalo uyakuthiwa mncinyane embusweni wezulu. Kepha oyenzayo le miyalo ayifundise nabanye, lo uyakuthiwa omkhulu embusweni wezulu. Ngikhotha le ncwadi ngamabomu ukuze ngiqinisekise lento engiyisho ngoba ubala nabantu abaphathi bomthetho uthi ukubone beyihlabelela. Ngicela ukuphinde ngidlule eBhayibhelini lakithi elabhalwa uShembe. Uthi lana uma abaphathi bomthetho kaNkulunkulu bengawunakile, umthetho bengawusekile, abantu abaphendukayo bazokwenza njani? Bazowazi ngani umthetho uma kungakhulunywa ngawo na? Futhi bengafundiswa ngawo na? Kukhona abantu abaningi abajeziswayo ngayo le mithetho, sebehamba emhlabeni kuthiwa abayigcinanga, abaphathi ababafundisanga kahle abantu imithetho nezimiso zikaNkulunkulu. Ngizwe uthi uyafika. Ngicathi le ndimana le yabhalwe uShembe ihambisana nawe. Ithi-ke nabaphathi abaningi bamisiwe ngayo le mithetho ngokungayifundisi kahle kwabo emathempelini abawaphetheyo. Okusho ukuthi mfowethu ungase nawe ube senkingeni ngokuyithuka usuhlabelela ingoma yangaphandle. Awazi wena kodwa inkinga ukuthi awuzange ufundiswe. Kuwumthetho lokho engikushoyo. Okay. Ngizobe sengikhothela ukuthi kuwumthetho ngikuthathaphi. Siqale la. Ngifuna ukukhombisa ngiqinisekise ukuthi akuyona into engiyisuse ekhanda noma mhlampe yokuthi ngiyivukela mbuso njengoba abaningi besho. Ngizocela nje uvule leli bhuku nawe nalo uye ku-37 ukuze kungathiwa ngifika nokwami.
sizofunda nawe kulobu buNazaretha ethempelini nasemkhosini yobuNazaretha yamaNazaretha akuhlatshelelwa amagama okungesiwo awenkonzo yobuNazaretha asesihlabelelweni samaNazaretha aqanjwa umprofethi uBhombela kanye nenkosi ilanga lamalanga. Nansi inje ngala ibhaliwe ukuthi mhlampe ingeke ubone kahle nansi. Ngazi noma ke fanele ngiyichathe ukuze ibonise kahle. Asibe eceleni. Siphinde siye kuBhombela 104 evesini 20. Bhombela incwadi isahluko 20 isahluko 104 ivesi lika 20. Ake sizwe ukuthi uthini. Ngisekela into engayikhuluma ethempelini kwasekuthi abantu abahlala ko TikTok nako Facebook bayithatha bayicaza bayibhekisa phansi bayibhekisa phezulu. Futhi ake ngikuchaze lokho ngaphambi kokuthi ngifunde uBhombela isahluko 104 verse 20. Sifunde iBhayibheli lakithi-ke manje. Uthi uShembe ukuza kwethu lapha ekuphakameni uthi kuhlukene kathathu. Uthi khona umuntu olethwa uyena, aphinde athi khona umuntu olethwa abantu bakubo kuleli bandla. Yena-ke lo lethwa yena usuke emthandela izulu. Athi khona lo lethwa abantu bakubo ngoba bese sigodini sosizi sekwenziwe izivumelano yena nabo ukuthi ukuze niphume kulesi sigodi sosizeni kuso akube khona umuntu ozonikhonzela lapha ekuphakameni. Uthi-ke okokugcina khona umuntu olethwa uSathane kuleli bandla. Uthi lowo muntu olethwa uSathane niyombona ngokuthi into eyoqanjwa uyena uyoyiqamba namhlanje kosa isigcwele umhlaba wonke. Lezi ingoma zangaphandle mhla uShembe esiqoqa esibutha ukuthi sibe ngamaNazaretha wazikhipha wabhala nazi ihlabelelo zu-242. Wathi bantabami niyothi manikhonza nidumisa mina aniyokuhlabelela noma yini niyokhetha eyodwa kulezi ingoma kodwa nazo zihlukene. Khona ezimiselwe injabulo, khona ezimiselwe ukuhamba komuntu, khona ezihlatshelelwa mangabe kunenywe, khona ezihlatshelelwa mangabe kukhothema inkosi. Wazihlukanisa wathi kodwa manidumisa uNkulunkulu izihlabelelo ezingcwele ezikhona nje ezulwini zila. Ngingakawufundi umthetho kaBhombela ngizokhotha ngoba ngiyakhotha. Ngenzela nina sengikhuluma nani nina enisaphenduka enifikayo kuleli bandla ngoba nina nisewumthabathi othambile ekusatshaleka kuwo. Ngelinye ilanga umfundisi thizeni wahlabelela ingoma ebuhleni kukhona inyanga yezulu ingakhothama. Uthi ilanga nenyanga nomqali wendlela wingcwele simabade. Yasukuma inkosi inyanga yezulu yashaya itafula. Seziphelile yini lezi ingoma ezisesihlabelelweni na njengoba usuhlabelela leyo ngoma? Akazange uzophendula thina. Yayikhomba kona ukuthi kahle kahle ushaya isikhala mangabe ehlabe kodwa kwakuwumgcojwa njengoba adusho. 2 Emva kwenkosi inyanga yezulu inkosi uThixo umshayi wophiyano thizeni kwathi ngo-2010 imbumbulu ijwayele ukuya-ke makukho isimo siyokotha inkosi. Wahamba naye umshayi piano thizeni lo ngimshoyo washaya.
eshayela ukuthi inkosi phela izongena. Bekuye ukuthi makukhisimusi siye sifike siyothi inkosi mayisalindiwe kushawa kuphiyano. Washaya ingoma ethi okwehlula izinkonzo qinisela, wayidabula wagijima nayo mfowethu. Kwaqhamuka inkosazana thizeni ogama layo kwakuthiwa uKhumbu, iphethe isicephu kanje. Akekho wayazi ukuthi khonani kulesi cephu, kodwa yeza ithe mayifika kuyena yaguqa, yayisiqaqa isicephu, kwase kuphuma isihlabelelo senkosi, uthingo laba lokubathile. Wayesesicosha usisi uKhumbu, wathi ithe inkosi angikunike la, uvule lesihlabelelo sishayayo. Wabitoza umshayo wophiyano, wathi asikho la ehlabelelweni. Yagoqa isicephu inkosazana, yaphinda emuva. Iphindaphi enkosini, yafika athi baba uthe asikho lesihlabelelo sishayayo ehlabelelweni. Yathi inkosi iphinda kuyena, umtshela ukuthi angaphinde ahlabelele, ashaye isihlabelelo esingekho la ehlabelelweni. Sengisho ukuthi uma ngabe ubona beyishaya, akekho uShembe oyivumile. Inkosi uNyazi, inkosi uNyazi kaMashayinyoni, uyibheke leyo nkonzo isekhona ku-YouTube, uhambe uyiqale ku-47 uye ku-50. Ithi inkosi uNyazi lezi ihlabelelo ezilapha esihlabelweni ziphelele, zabhalwa umkhulu nokhokho wambombela. Uthi ubaba akekho ongazinezela, uyena kuphela ongazinezela ngoba uyena onelungelo, kodwa futhi ngeke azinezele ngoba ziphelele. Uthi ngihlabeleleni lento yenu niyihlabelelayo, esesho zona lezi ingoma ezifike nomubi. Uthi kodwa nithi ningayifaki lento entweni kaBhombela ngoba nobe niyayingcolisa. Ingcolile, ngifuna wazi ukuthi noma ngabe ihlatelelo umgcoco uyayingcolisa into kaShembe. Asidlule asize-ke kuBhombela 104 verse 20. Uthi-ke uBhombela la ubhalile wayeprofetha zona lezi zinto. Uthi kukhona okunye okwenzekayo lapha eminyango okungekho emthethweni wokukholwa. Akuvunyelwe umuntu oyikholwa emthethweni kaNkulunkulu ukuhlabelela amagama abantu bangaphandle abangakholwayo eNazaretha. La ake sisizwe ukuthi iqhamukaphi lento osuyibona isichithekile nje kangaka. Lento iqhamuka nabantu abafikayo. Umfundisi uMadlala ukhulumile ngeminyaka emidala, wayephethe inkonzo ngo-1991. Uthi inkosi yakhuluma kakhulu ngokwanda kobuNazaretha emhlabeni wonke. Ithi ayikho into ezobanhle ukwedlula ubuNazaretha emhlabeni. Uthi umfundisi sajabula kakhulu ngoba umuntu omnyama wayengelutho ngalezo zinsuku, nobuNazaretha babuyihlaya. Sasihlekwa-ke nathi ey'koleni kuthiwa sineyihluthu ey'bovu, ney'mfundiso zaziningi ezimbi ngakho. Kuthe sesineme sambona egqunqa ubaba, wakhala kwaba muncu, kwaba nzima, kwaphela nasozwaneni kithi. Asaze sazi ukuthi sizothini, senzeni. Wayivala inkonzo wathandazisa. Ngalelo langa umthandazo waba mude kakhulu unganqamuki. Amanye asathandaza kanye bese benqamuka uma umholi, umfundisi noma ngubani ophethe lapho esethi amen. Abantu babengeke bayeke ukuthandaza bengakamuzwa ubaba ethi amen. Uthi umfundisi waze wavula amehlo, wabona ukuthi inkosi ayisekho, isishiye sodwa yaphuma ethempelini. Uthi wabheka koza kwabo nabo basebebhekile. Umfundisi Khumalo wathi amen, yavuma inhlangano. Uthi-ke baphuma bambheka ubaba, bamfica endlini emhlophe, ekhala amaduku asezaba amaningi, nezingane zingasangeni lapho ayehleli khona. Uthi nabo bakhala,
sazilahla phansi kwakhe sifuna ukuzwa ukuthi isono sethu yini. Wehluleka nokusibheka isikhathi esingangehora singene endlini enosizi ekhala esenesilokuzane wabe sethi, nginosizi, inhliziyo yami iyadabuka, ngiyakwesaba kakhulu okuzokwenzeka emva kwami, ngibona igazi likubhoza lapha ekuphakameni. Lo muzi uNkulunkulu uzowushiya kube umvumo wabaphansi nezindindo neziphingi, kuzosala abafile bethi bayaphila. Uzochitheka lo muzi, usizi lukhulu oluzoba khona emva kwami. Abantu abezayo lalelale abazophenduka ngeke balifune izwi likaNkulunkulu, ngeke bamlalele noza emva kwami. Abantu bayokholwa ngenxa yemali, ngeke balinake izwi lophezulu. Abanye bazofika nemikhuba yabo, amasiko abo, bazokwenza indabuko yabo, le uShembe owayichitha phakathi kwenu. Uthe nabaphathi benu bayihlabelele lezi ngoma. Manje wena ubona engathi zilungile. Uthi-ke uShembe la, abanye bayofika nendabuko yabo. Shuthi-ke labo baphathi yibo laba ekhuluma ngabo la uShembe ukuthi bayofika nendabuko yabo. Uthi izangoma ziyongena ngokuthanda, ziphume ngokuthanda, ababi bayokhipha abahle lapha ekuphakameni. Ngibona kumizimbiza zotshwala emzini yenu. Izangoma zisine emzini yamaNazaretha, nidla nilobolisana iy'ngane zenu nabantu abangakholwa. Angeke sigxile-ke kakhulu-ke ezangomeni ngoba umoya womuntu ongasekho ukuze wembathe umuntu ophilayo kusuke kuwuyena uNkulunkulu owaziyo ukuthi ungene kanjani. Okunye sokuhlaziya ngoba nayo le yobungoma umoya wayikhuluma uShembe ukuthi mhla emisa umvangeli ungema uMawilisi ukuthi imimoya oyigeza kanjani uma kuhamba umuntu emhlabeni nimazi ukuthi kade enomoya. Uthi uShembe ummisile umvangeli ungema ukuthi uyofika emzini wakho ubese ucela iy'mbuzi ey'mbili. Ngizokutshela ngelinye ilanga ukuthi lezo y'mbuzi ey'mbili zenziwani, ukuthi izothatha isikhathi uma ngiyichaza loo nto, kodwa umoya lo okwaziyo ukuthi ugezeke. Uthi kuShembe, ngibona kuma izimbiza zotshwala emzini yenu, lobe ninenkani nokugaya nabo. Uthi ngibona abantu beza ngamandla lapha ekukholweni, bayofika bazi kakhulu. Angithi bangidaphunile basho yonke abakuthandayo ngiyikhuluma lento, kodwa nithola ithi semthethweni wala ekhaya. Uthi bayofika bazi kakhulu, abayovuma ukukhokhelwa. Bayofika nokwazi kwabo, bahlakaniphile, banolimi nezibonakaliso. Nani niyothatheka, niyilahle indlela kababa anishiye kuyo. Uma ngithi mina iy'ngoma zangaphandle ay'hlatshelelwa la ekhaya, bathini bona? Bathi bahlangabeza ngazo abantu. uShembe azange adele okwasezulwini efuna ukuheha abantu, wabanika kubaba kunjalo. Ozayo weza ongeza kezi. Manje angikwazi mina ngingeyena uNkulunkulu bese ngithambisa izwi lakhe athi yena ngeke alithambise. Uthi-ke amaNazaretha ayoyilahla imfundiso yomprofethi ngobuNazaretha. Uthi ngiyanicela nibafundise abezwayo, nibayeke abangafuni. Isihlungo siyozihlunga, bayonixosha banikhiphe nasemathempelini. Ningavumi noma sekunjalo, nikuphike angakushongo uShembe phakathi kwenu, nikwenqabe engikwenqabile. Bayothi gayani utshwala, lumbana amalumbu, banibuyisele kokuchithiweyo bethi yiyo indlela yokhokho benu, bethi ningayilahli. Mina munye umthetho engizonishiya nawo nengininika wona, yilowo baba nifundisa wona. Nkonzo kaMfundisi uMadlala ka-1991. Bengithi-ke ake ngicacisele-ke lokhu, ngibonge ukukhotha ukuthi ngikususaphi ebengikukhuluma. Hhayi ngoba bengiyivuke lami lo mbuso wasesigogweni, ngoba umbuso wasesigogweni lo.
ozochitha indlela kaShembe. Seniyenza indlela kaShembe yalula. Khona ividiyo nje kade itrenda kushaya uthando betshikiza omama benza yonke into le. Uthi okhomentayo sekulula ukusonta kwaShembe ngoba sekudanswa imidanso. Nathi sesingaya khona. Nisehlisile isithunzi saleli bandla. Kodwa kukhulunyiwe-ke ngani 1991 uma dlala efaka iNkosi Ilanga ukuthi yakhala yathi. Uma ufuna ukuphuma lapho zama ukufuna indlela kaShembe ubuyele. Noma nenza inkonzo kaMahlukanandlela, uyazi uma wenza inkonzo kaMahlukanandlela liyaphela uthando lezinto obuzithanda ezingafuni ezulwini. Ubona nalabo bashothi nibukela kubo nje uma ngase uhlale nabo phansi la benibukela kubo makuchitha umthetho kaNkulunkulu, ubabuze ukuthi bayenza inkonzo kaMahlukanandlela, bayokutshela ukuthi cha abayenzanga. Ake ngicela-ke niwubuke lo mbukiso, ningithuke nini enithukayo. Kodwa-ke uma ngihlukanisa ukuza kwethu kathathu ukuthi khona olethwa noWusathane la, abasezulwini abalandwe uShembe ukuze bangene kule nkolo nabalethwayo abantu bakubo bayagcina amasiko nezinto abalethelwe zona la, ngeke bangithuke. Kodwa laba besithathu abalethwe uSathane vele lokudla kuyobabinda ngoba kukona okwasesigogweni okwasezulwini. Vele-ke sizobulawa ngoba iqiniso alifuneki. Bengidlulisa lokho-ke ukuthi-ke nikwazi ukuthi ngangikuthathaphi. Ngiyabonga.